Angike ngikhulume la. Ngoba ungozi beyipoki. Izolo kufike omunye usisi from Eastern Cape ngimthole sekala. Uma efika lana mina bengakafiki. So ngifika ngimfaka esifuthweni. Ningizwe kahle yini nanithanda ukuphikisa abantu ba ku TikTok. Because ngiyathanda nalokuphikisa. Uma ngimfaka into ngibone kuye I'm still shocked. Bengazi ukuthi lezi zinto zinamandla kangaka. Ngithathe almost 1 hour and 15 minutes. Phikisana nazo ipoke. Sikhuluma futhi ukuthi lamba ngafakwa la. Ngifakwa umama wami. Ungivuse emathuneni ukuthi ngihlale kulo sisi. Abe umfazi wami. So, uma ngisibuza ukuthi umfazi wakho kanjani? Sithi hayi umfazi wami lona. Akuna ndoda ezongena la. Ngilwile nesipoke ningizwe kahle nina abantu ba ku TikTok ngilwile. Abana ukulwa izolo ngilwile ngajuluka. Sasho futhi ukuthi mina lo mama ongifaka la sewasweleka. Muhle usisi wabantu. Ufanele ukuba unkosikazi man. Yar muhle leyasisi. Sithi manje masongigqotha apha. Ndiyephi mina hambe emathuneni. Sihambe sithe emathuneni ukugcwala amathambo. Mina manje makugcwala amathambo na ushonile. Ngena. Sesimbise ngegama sithi ngamshiya uzibani. Mina vele uzomshiya. Niyabona ubungozi sithi umbuzo sengibuzona sithi wena ngithola kanjani? Ngoba kade hambe inyanga lo. La afika khona bamtshela ukuthi kumele athwase ngoba ngiyazifihla kuvela ukuthwasa. Nanga ngifuna ukunitshela khona ngoba niyathanda ukuhlola. Abagobela bawathwasisa impela emidliwa bengazi ukuthi bathwasisa umdliwa. Ngoba izolo impela uzwangitshela ukuthi mina ngiyazifihla. Ngisenze idlozi. Bese bamtshela ngokuthwasa. Today kufika umunye ubhuti. Hayi man. Ayipoke mina ngiyayisalute. Yabona nina nto ukuthi ayikho lento lena. Ayikho ngithi mina ithi ngitshela lo nifana nezingane zase crash ezikhasayo. Nina niphikisa ukuthi hey ayikho kimi. Hayi man nezingane. Ngoba lento sengiyibonile mina kusho ukuthi uziyofa ongayibonanga mse. Ujobo phika ukuthi ayikho. Shothi vele ayikho awazi. Mina ngithi khona. Ngoba into ngihlangana nayo la. Daily. eDurban ngihlangana naso isipoke. Ngisishaya impela esifuthweni sakhuluma sathi hayi ngiyakuvuma. Lesi namhlanje sikhulume sathi hayi no. Size sangibiza sathi wemkhulu. Ngathi ngiyavuma sathi unamandla. Ubona makhona ukuqosha mina unamandla. Khehlo namandla. Sengiyahamba. Ngibuyela sethi lo muntu bangithuma ukuthi mangimgade impilo yakhe yonke. Phela angithi ngitshela ipoka uzithola somncane usomdala ne. Isipoka bakufaka sona usase ingane. Ipoka iningi lazo zifaka ama family. Bas futhi isipoka sifaka ngomuntu uyasitshela ukuhlala la. Siyangena. Futhi sangena ngeke uskip. Ingakho singibuza ukuthi lo muntu ongaka uthatha phi onamandla so uze namhlanje kade siya yabona indaba yokwemfuleni. Ngiyohlezi ngishaya ngesagila nangesando. Ngeke kuyemfuleni into yokhipha isipoke. Ninamanga. Ngeke. Yayisalini. Emfuleni. Ubani wathi kunomuthi emfuleni? Ubani nje aphakamisa isandla athi yimi. Amanzi lawa. Empopomeni namba no shawu khakha abantu ngamanzi nje nithi nikhipha ipoke akuna isipoke uzosikhipha emfuleni empopomeni ungazikhisa indolo rwande nani bantu
anikele manamba kule ntinya bathi bamikise emfuleni anokhe no yalana indaba emfula wafethu noze nugulizwe inyoka umuthi nginawo la mina nginawo la awukho empopomeni awukho emfuleni awukho elwandle ula kimi ngiyawakha mina ngiyazenzela mina ngisifaka isitwebhu isipoko bese ngane abantu namhlanje iyaquleka iyathula ngabona uhambile akekho emqondweni akekho uhambile wathula walala phansi flat ngamshiya phakathi ngabe ngazoyihlalela phandle ngathi uzawubuya uthe maseka abuya ambone vele eminyango ngathi welcome back N'wina vanhu tshiketana ndemkaneta swipoko swi kona ri graduates dipuku di teng ska ri nthola hiyo maybe wena tla una le lucky o ka ba una le party because how so kereyani le sipoki which means I also tsebe next man le bantu bakhethu labantu okudala bahlongakala bayinkinga kakhulu kwamambala man bawudala umraro ni kepha mina ispoke sona ngisirita kakhulu kwamambala ngiyazisha abani ispoke sona ngisazosho futhi lokho ipoke ngisazoyinenebula mina ziyangivuma mina abana ngivunywa sipoke wena ngubani ozophikisana nami wena ezinyanga ziyafa zibulawa ipoke enye Petrati futhi yayisuke eSwazini ithe mayifika ehlala esitulweni nje ithe mayifika la yobethela khona mayihlala esitulweni nje kwavele yashaya yafa enye kuthiwa yashe kokumanje bathi sasenemark yempama la washa wayisipoke emzini abantu ethi yobethela ngoba zona zadelela but Kim intwana afuthi ngiyobonga ngaphezi makhehla kithi nezala kwazi nalo phezulu siyabonga baba haleluya amen njengobani hey wavunywa izipoki zithi ngiyakuvuma unamandla njengobani mina ngivumeni mina ngivumeni anginiceli ngiyanitshela